Jalo Makasachalo Kuruksari to the Mother Sarasat of Mataxaro to the Mother Sat of the Mother. Yabo. Yabo. Yabo Chova. Hey. Tela Nabomdu. Tela Mama now it's the kindness and Sephonia command. Ngisho nokushotha futhi ngikwazi ukuthi khona izinto ezilayikhaya ekhosa ukuthi siyikhiphe ezikulapha manje ngifuna ukuthi siyikhiphe nami noma sisebenzise wena mina ngingasithini isipeyiti kodwa tshela ukuthi kubhala uma ungasakho sisebenzisa isimanje kodwa ngisho ukuthi kunezinto ezilayikhaya ezilayikhaya cela ukuthi nishuthe kuzosala kungenza ingathayi safika nawe ngikhumule kahle ijazi ngoba ngibophe kahle sisikhathi amashova amakhosi ayi njalo amakhulu okukhulu njalo testamento
Ikhandlela
makhosi siyakhuleka. Sure. Ngiyabona umsindwa yini. Hayibo. And ubhonge iseza. La shukela. Awuthi nje bengisacela isitolo ukuthi thina sasiwanje umoya oyingcwele. Ubhonge iseza. Athi yo. Ngithi hayibo mkhulu Bathi ngimtshele ukuthi unomntwana omncane la ekhaya uphi ngicela nimsondeze ngapha. Lethu Thando. Yeah, ngicela nilethele umntwana omncane. Thando khava. njengoba khala nje. Ngicela Kade ungilethele naso isikhwama Uyakhala. laphana gogo. Esakho. Yeah, ngicela ungilethele isikhwama. Njengoba kade khala. Kade khanda nambonile ukuthi umntwana uyasenza ngibonile umkhulu elokhunja lapha. Uyakhala uthi yebo yebo. Uselapha uthi yebo yebo. Yeah. Ngabe abantwana besindelwa. Yeah. Got Eat. Eat. Yes. it. Yes. Yeah. Nakhona mntana. Hamba ke. Ngicela ukuthi beze la abantwana bonke bekhothe. Uzandile besihamba naye. Yeah. Yummy. Yeah. Got it. Before Khala people iseza mkhulu. Ngithi bakubona. baphelele. Yeah, baphela. Bazile bo.
ngicela ungisebenze ngesikhwama lapha. Kunento-ke manje efuna siyikhiphe kokugcina engayikhaya. Uma singayikhiphanga ila lo mntwana bekazoshona lo mncane. Hayibo. Ingakho kuthiwa angibize ngoba nimbona ukuthi senze kanje. Ngicela ungibilisela amanye amanzi abe warm. Ngicela ungibisela amanye amanzi and bese before sizosebenza ukhipha lokhu kula ngiqale ngalo mntwana lo umsebenzi uqala. Yeah, ngicela ungibisele nje amanzi abe warm ungabe kanje abe mancane. Isilendo ngathi ngimanjani. Hey Nkosi yamakhosi Jehova simakade, Nkosi yamakhosi simakade Jehova simakade. Yeah, kunjalo ke manje. Hayi uyaphakatha wethi. Yeah. Sizoyikhipha zonke gogo kule. Yo haziphumi. Ngizosikhipha zonke la. Sengikhona. Sayazi le. Yebo Jehova, Nkosi yamakhosi kunjalo. Kunjalo ke dala. Ngathi yinje lento ephuma lapho. Kunjalo Nkosi yami kunjalo. Ayolala ibonene namhlanje. Iyolala ibonene gogo. Ngabenga speechless. Yeah, nasi laphayana yizo lezi angithi gogo. Mina ngihlala la thina sinazi siyafika ngibheka. Yeah. Yizo lezi izinto engiphila nazo la ekhaya. Ejaldini waza bebona. Andisani. Yizo lezi izinto zenu lezi. Yizo lezi. Yini le? Ikhandlela Eliboshiwe nelibona? Liboshwe ngamaketango. Nelibona? Inkosi. Nakho kunye. Ngithathe. Bekugcitshwe la igedi. Gogo kuba isikhumbuzo sesinema. Hayi ngifuna ukuyithatha nje eksasa vele. Impela. Yebo. Shoda sisebenze lokho kunye la. Before siqala sisebenze okunye. Uye bekla. Bebola. Yeah, kunjalo manje. Khani mingatatela Pepsi Nkosi yamakhosi. Njalo. Warm nje. Warm bese ungikhiphela wona. Yeah, sikwazi ukusebenza ngoba sifimbe ke yonke lento eyenzakalayo. Yeah. Yeah. Hayi. Impilo ke njalo ke gogo. Yo hayi. Bengisho umama. Impilo esiyiphilayo emhlabeni. Yeah. Tim. Uyakhala. Ukhalani? Ilizwe liphelile. Danami. Ilizwe liphelile. Ungesezwe mkhulu. Thando. Tato. Thando. Tando. Yes. Oh, okay. How old are you? Yeah? Challenge. How old are you? Challenge okukhuluma. Oh, Nkosi yami. Ngiqala kudala umntwana ngivalo ukukhuluma. Awu, Uyazama kodwa akakhoni kahle. akakhoni kahle. Yabona baba igijimela mhlambe seke sweet. Oh. Ngiyayibona nje. Ase right mkhulu. Okay. All right. Ngicela wabingelana.
Ngicela ke mama uba ngicela nje ukuthi umthathe noma umkhumule nje neni bese umvasa ngamanzi. Suka enhloko. Ya umthele nje umneneze ngamanzi uvase. Then labo abanye bazovasa uma secedile. Uyena obalulekile. Siyamakhosi. Kube kade sahlangana khona. Ngabe uyakhuluma lo mntwana? Hayi usazokhuluma. Yeah, akunankinga sesikhona. Usazokhuluma. Yeah, ngicela ukuthi wenze njalo kodwa khona kufanele sikhiphe kokugcina bese before siqhubeke umsebenzi. Yeah. Yo, bathuma. Yeah. Every day niphuma la ekhaya. Niphuma la egedini. Siphuma la and yenziwa thini sithi le zange kwabakho umuntu osebenzayo la ekhaya. Yenziwe yini lento le? Le pavement lento le. Yenziwe yini? Yenziwe sithi. Akekho kwasebenza. Akekho umuntu okwazi. Isebenza sikhona. Yonke into yenziwa ikhona ekhaya. Andiyazi ke. Ayingeke. Nansi mkhulu yakho. Hayibo. Yakho nansi. Abantu abangenayo abathembayo. Yabo shofa. Abantu abangenayo ngabomthembu umuntu ongenayo. Ayashoda mkhulu. Ithe ikhehla mathathu la igcikene lamabhodlela agcitshiwe. Nale khandlela eliboshwe yonke kwaboshwa amagameni kwaboshwa imvungo kulo kudona. Yeah. Mathathu ayashoda kushodele. Manje sivinjwa yina isimo somntwana kodwa kufanele sicede sona bese siqhubeka. Yeah. Akhuluma khosi umuntu omndeni ngubani. Yeah. Umuntu ala ekhaya ba. Wale Umuntu ekhaya. ala ekhaya. Hayibo. Yeah, sizokukhipha konke mkhulu. Sesiyanithula. Nisiye nokulala, nilala la ekhaya. Nenilaleke namhlanje. Kube yimini enilethela abantu ubufakazi. Yeah. Aqede nje ugogoze bese siqhubeka. No comments. Maybe it's the helper. It's not the helper. Hawu. Bathi ifike nami. But it's the helper. The helper like. Ukhona umuntu osizayo la ekhaya. But maybe it's the helper. Then wafisa umuntu wa. No. Angithi Umuntu olapha afana uphela uqeda. Manike namvasa nje kayi-1 ulungile segright. Athi nani nizosala bese nivasa nalapha abanye abancane before siqhubeka nokunye. Yeah. Yebo ubufakazi lo. Yeah. Hayibo. Ungathi ulanda inyanga izokusebenzela ekhaya uyokhipha lezi zinto lezi egcitshwe ekhaya. Ezingathi inyanga sizela ekhaya. Manje ayifuni ukuphuma lento la ekhaya. Ifuna ukuthi iphume nomuntu la ekhaya. Ayifuni ukuphuma. Yokugcina lesizoyikhipha khona kufanele siyikhiphe la. Kodwa masiyikhipha kufanele kube ushona umuntu la egcileni. Yingakho kuthiwa sicale ngalo mntwana. Ngoba lo mntwana lona wakho unemimoya. Lo mntwana nje wakhuna ngakho na 6 years. Akakwazi ukukhuluma kahle. Yeah.
nemoya nomntwana wavalwa omncane bangakhulumi. So sizokwazi ukuthi siqhubeke nensebenzo. Seniqedile gogo? Okay, ngicela amanzi ngumgezela phakathi noma ugeza amanzi ngaphandle. Lokho kusebenzisa ngakho kuzovasa nabanye and then masiqeda ukuthi sisebenze sicela ukuthi siqhubeke nensebenzo. Silalele ukuthi Mommy. Yeah. I-Coca-Cola ayikho la ekhaya. Ningibiza kanjani la ekhaya ngithengela i-Coca-Cola? Ikhona. Mina ngithengela i-Coca-Cola mangisebenza. Yeah, kufuneka yona manje i-Coca-Cola. Kufuneka i-Coca-Cola. Coke nje. Kufuneka imbiza emnyama manje. Ndoyilapha. I-Coke kuphela, isikhohliwe ukusho. Kufuneka yona manje. Lento sizoyikhipha ifuna sengiqala sengiyiphuzile imbiza emnyama. Ikhehla lizokwazi ukuphakama kakhulu. Yeah. I-Coke ayikho. Ngikwazi ukusebenza i-Coke ingekho. Angikwazi. Wathini? Ngithi abasangihlekisa abakho ukukholwa ngokubona phela. Hayi manje Athi manje angithi siyabaprove scam nakho bakhombisa. Nakho sikhiphile nazo. Siyokhipha okunye khona okusele. siyangena nje, we've just arrived. Sisazokhipha okunye. Oh, gogo ngithengela i-Sprite. Ayi Joe. Coca-Cola. Yeah, sokwazi ukusebenza kahle ibhodle. Ikhehla likwazi ibhodle ngonyama. Ikhipha ngoba ngeke sihlale sifuna ukushiya nithule la ekhaya. Kufanele sale nokuthula ngempela. Hayi, sale nokuthula. Ngisema ukuthi ungathembi umuntu emhlabeni. Amakhosi. Ake kukhulwa kakhulu kule ndawo. La kukhulwa kakhulu because sixubile ngithi. Uzulu benda into ongayazi. Ake thina siyahlala nje ebusuku uzwe nje. Kunento ezikhalayo la. Yo. Bezithi 12 nje uyazi. Khona into eyiphilasa. Abhiziwe la. Ubhiziwe kakhulu. But manje nazi izinto zenu niyazibona. Sikhipha zona manje. Yeah. Hayi kubhiziwe. Sikhathele sifuna namhlanje ngiphuma kuleli khaya ngisaze ngokulala. Esiphole. Yeah. Haba yabo ngijwayele ngo3 nje sengiyavuswa mina ngiyathandaza. Nkosi yami. Every day kuphela kona nje vele ekhaya. And sengize ngaqonda ukuthi lobe mekuphela kusho ukuthi angiyokhuleka. And sometimes izithunzi yazibona. Khona Uhle mina ngiyakhona nje uzibona umuntu uyadlula sukuma ubheka abakho umuntu. Phinde ngalinga sekitchen uphinde uthi uyabheka abakho umuntu. And mase kunjalo hayi sesiyabona seqalile. Iyo lo ndaba. Hayi. Namhlanje lamanqamu gogo. Senginyathelile kuleli cele. Usazonyathela ke. Usazoyikhipha zonke. Usazonyathela. Asabe ngasaba because bengime lapha kulela tiles. Usazoyikhipha zonke. Kwenze lutho. Khona okusele gogo ufuna sikhiphe manje. Lokho okufuna ikhokhi. Yeah, lokufuna i-Coca-Cola. Akuzi aphume. Ufuna i-Coca-Cola, yeah. Yeah. Hayi. Kusho ukuthi KZN yokhipha nebhasi nesitimela. Nkosi yami le ekhaya linye futhi. Kusho ukuthi lapho ukhipha amazinyo mhlawumbe sobuya noplastic Nkosi ogcwele. yami. Hayi gogo futhi ke akunankinga. Uthe uye KZN Ngihamba nge-5. Ngiye eThekwini. Ndawophi? Ngoba ngise-town eThekwini straight. Oye downtown. Ngifikele eDrobheni.
Yeah. Hayi, siyabuya. Hayi khululeka gogo ngize ngijimile ishilo lento le mangisuka lesigodlweni ukuthi hayi lezi zinto engizozikhipha la ekhaya kufanele ngijime kakhulu. So manje mangisuke ngijimile hayi ngisuke ngizojima. Yo. Ya kufanele sicede lokhu kunento bese sikwazi ukuqhubeka. Khona la kufanele sikugubhe kokugcina manje. Lokho kufuna ukuyisa umntwana ukuthi ashone. Hayibo. Ya. Ngoba kutheni? Ya inkosi yezulu hayi kahle kudala cool bathethe bala. Ndoma. Yazi ngeke ucabanga ukuthi kunabathakathi la. Uyadla. Usho kanje. Indaweni enje. Anilali. Ngithi mina thina sivusa omnyama uzwile. Hayi ngiyayizwa lento. Hayibo. Kanti nase state niyaganga. Ngoba ngona ngisho ezulwini yamsho baganga. Yamathethe. Abantu babalekela estate bathi babalekela ubuthakathi kanti niyaganga. And futhi awuzusho ngoba asazana singenelani asikho nje omunye komunye. Hayi kodwa umoya nje uyakutshela uyabona. Ngoyona ingane uyabona. Cool. Umdlalo ke. Hayi kodwa ke sesikhona konke ukuphila. Ndawuphila. Khulusayo. Yeah. Hayi. Sikho sifa wethu. Linjani leli khandlela? Liyelo. Liboshiwe Bathunga. Liboshiwe. Dela boshwa futhi. Hayi bona alimhlophe lekhandlela. Ngabe liqwalile limhlophe. Linenalithi. Ya Nkosi yamakhosi hayi. Ya. Ndeni lento le. Yini zona lezi? Yona le mithi mthimini lemkhulu lento lezi. Ifakwe imithi le. Yo lento evusayo phakathi kwesimo senteli ekhaya. Ya. Liboshwe nangeyintamo kukhulunywa amagameni nezinariti emadoda. Endaweni eyistate kanje gogo niganga ke madoda. Kahle ama-security suka enzani. Bangabona abantu abaflya beziflyela ngamabhasi. Ya. Then amabhodlela lawa ngithi. Amabhodlela. Ade mithi phakathi. Yiyo lento evuka la iwumuntu la ekhaya. Isipoko lesi. Sona lesasa amathunzi. Amathunzi enwabonayo la ekhaya. Ya. Khona lokho akubona ngenkathi siyele wathi kudla nokudla. Kudla nokudla la ekhaya khathi sizohlola. Alright sizawukhipha konke. Zawukhipha konke. Yo. Akukho la ekhaya. Yachusa nto. Ya. Ya boJehova. Ya. Umkhulu akalokhu nje ngaphandle kwekhokho. And ngisho ukhohliwe ukunitshela ukuthi ngithini khohliwe. Nathi asihlulanga ndawo. Sangena nje esitolo ngathi hayi awuthi ngithathe angithi abantu abaningi umuntu vele athi ayikhokha ngiyiphuze. Ngathi hayi awuthi ngithathe iSprite ngoba Jehova. Hayi ke akubuye iCoca-Cola. Hayi. Bese siqeda. Jehova simakade inkosi yezulu. Yena nomadubula, dubula.
yizo lezi zinto madoda. siyikhipha la ekhaya ebaleni Mm. ziyashoda khona kusawulanda khona kufuna sikukhiphe yikho lokho sikuthola ungacabanga ukuthi khona into ongathatha kule ndawo Eyi, esilungwini vele acabangeke ukuthi kuyenzeka. Eyi, uma unomuntu okwazi ukulalela kahle abantu bawuphila Ifoni yami ayisafuni ukukhanyisa manje. ubone nje kuyani eyi, siyabona. lento iguquka la kuleli bali ibe umuntu la ekhaya Madoda. babona iy'thunzi ukudla kuyaphela ukudla kuyalahleka izinto ziyalahleka yilezi zinto ey'fake ngalezi zinto lezi ey'phila la ekhaya Lento isho abantu abaningi kakhulu. lento le gogo njengoba uyibona isuka ekhaya kini ekhaya akuyagulwa lo muzi kuyagulwa lapha and sibukuthi kude kanjani sengabaleka ngazala wabaleka ngabalekayo asikhuluma sithini phelile iminyaka emithathu kodwa sangilandela akuyagulwa umuntu ofaka lezi zinto lezi umuntu wakini ufika la ekhaya abe umuntu ophilayo uhamba ngomoya azophila la ekhaya hamba umshanelo ya azophila la ekhaya agula leya ntombazana sasu-11 ekhaya kusele mina naye futhi mina ngigcina uJehova ngazi ungigcineleni unenhloso ayaziyo yena because ubaqedile uyabona njengoba sikhipha lezi zinto lezi uzogulela ukufa cha ngifuna agulela ukufa ngifuna afe mkhulu ngikhathele leya ntombazana mina mkhulu mina ngahlala edeskini ngayibhalela umatric Sidomi Samanyala ngayibhalela yanawo yaphinde yahlala nawo endlini ngasukuma ngayifaka emsebenzini yasebenza baphinda bathi hayi xoshani lo muntu ekhaya akahambe uzakhela ngathi hayi myekeni ahlale wahlala emzini kababa wakhe namhlanje waqeda mesehlele hayi wasingena khonsisi wambeka ekafesi gone sono sakhe wayehlala la engigadela lo mntwana gone just like that omunye ekezingolweni kwakhe okuvele kuthiwe nje 1-2 kafiwa nje i-TV and nama just discover manje ukuthi nangu umuntu ayagula lo ayagula namazi noma isathanism noma unkunzi mala ngabe ukuthakatha I can't explain it ngoba ngiyazi ukuthi uyagula lo and yabona nje ukukhipha azabuya futhi uzaqhathaka futhi azafaka awuzofaka ngeke gogo asabuye la ekhaya abangoba ngiyikhipha lezi ngizokwenza kuphose ukuthi ngikwenze bese ngicupha la ekhaya yikho ngisho ukuthi uzogulela ukufa cha ngifuni mina mkhulu lapho siyamakhosi ayibuye ngaphize eminyaka ifuneka ngapha uzwa ngani ngesigubhu noma ngeglasi ayifune glass ayifune nje glass ina mina straight hayi into ezigazi isibaro wakho ezi usibaro wakho unosibaro yedwa emhlabeni Losimazi. lo wasalayo Yo, ayahlupha. hlupha usibaro wakho hayi ngeke hayi Samenza ntoni lo muntu? awubona into angayazi ukuba inkinga yakhe sigulela lo eyagula lo muntu Usiyakhuleka mkhulu kasedala mathuthi bala mkhulu kasedala khona kusele mkhulu ake siqhubeke bese ngihamba nathi bese ngiyokhanyisa bese mami ya kuqala maphahla amathanda
Hayi ziningi yaganga. Ziningi phela nje. Akunjalo-ke manje akunjalo-ke manje. Alithuma amagumbi amane umhlaba lento ehamba phela phezu kwisimo sabeka ikhaya. Namhlanje siyayikhipha sibuyisele phezu kwisimo sabeka. Njalo phezu kwisimo sesizwe phezu kwisimo sesizwe. Ukalawa-ke ngoba uthula amandla ngokuthi phezu kwisimo sesizwe phezu kwisimo sesizwe. Uma phezu kwisimo sempezi phezu kwisimo sesizwe. Njalo manje. Adla amakhehla. Walapha ngaphandle kwayekhohla. Akalapha. Hey. Dala ligijima entabeni kahle dala ligijima phezu kwesimo sentabeni ligijima ngenkotho ligijima ngesimo izawela-ke manje emkhulu izawela kahle dala ligijima phezu kwesimo sentabeni kanti umhlahla eligijimayo phezu kwesimo sentabeni iliphethe imkhonto nemihawu abakuhle kwamhlophe bethu kwakunjalo madoda amadala kunjalo indoda okuzalo shada zabantu ababuthela abantu lapha kwesimo sezimo izawela kahle dala ungalehlazi phela ucushana izane nabo kwamalandela sibizane nabo landela inkomo zamadoda nabo dlamini izane nake madoda abakhulu nendlela phezu kwesimo seyihlaba nendlela phezu kwesimo sendlela amakhosi omhlaba amakhosi amabhalo amakhosi aphezulu ngakuhle kwemhlophe behle bathokade siyakhuleka-ke manje emakhaya njalo kube kusimo sesizwe ya yebo manje uqhamukaphi bani umuntu okuthumelela ekhaya uthi uzokwenza ngiyakukhipha-ke manje hamba ubuyele la ukuthunywe khona kuleli khaya kusasindawo yakho kuhlala hamba uye la uthunyelwe khona ushaye ubulale njengoba ekuthumile ngiyakuthuma-ke manje ukuthi shona kushaya ubulale egulele ukufa afe nokufa usubulela umndeni uqedile manje ufunani akiloba yathuma-ke manje la hamba uye kuye manje ungiphi imali emhlophe awuthuma ama-100 awuthuma ngithi ngiyakuthuma hamba shona khona manje angeke nguvumele la manje ngiyakuthuma manje akusikhaya kini manje ngithuma kulo muntu okuthumile okulethela nansi imali emhlophe yes thatha nansi enewukhamba thatha hamba nomthandazo uvusi umbali khanyile nokukhanya sibongiseni siyabonga Themnkosi
Manje-ke ngithuma ukuthi ubuyele kulo muntu okuthumile. Uyohamba wenze lokho akuthuma ukuthi uzokwenza. Hamba-ke manje, shone khona. Yebo, Jehova. Yebo, baba. Yebo, Jehova. Ya, Jehova. Yebo, Jehova. Edala mkhulu manje. Abantu ethi ibabulele nebabalayo. Usiyabonga usibongiseni usisikhanye lo bengimosha. Nobani? Uba umbali. Uba umbali. Omunye umuntu umbali. Novusa, umazi futhi uvusa. Umazi novusa. Oba? Usibongiseni engibabe ngazo. Usibongiseni nathi wayemnuka lo muntu ukuthi akasile ekhanda. Akho umuntu kulowa muzi angambulalanga. And usisithembe ukwangitshela ukuthi asisobe siyabonga bulawa yentombazane. Ayakoloza. Mayami. Ayakoloza. Iyaxosha le nto mkhulu. Ngicela ungethe nalo utswayi lucroft, unetswayi lucroft lapha. Njalo akwenzalo phezulu somo sintesi phezulu somo sintesi njalo kanye phezulu somo sintesi manje vele kube ngikulo phezulu somo sintesi manje sikhuluma nani madoda sikhuluma nani bomkhulu sikhuluma nani shefeni samanje sikhuluma nani lokho somo sintesi phezulu somo sintesi manini phezulu somo samanzi abantu ngaphezulu somo sintesi bezale nake manje kuyenza indawo Yebo.
Abashofa. Abashofa. Yebo Nkosi. Hey, Nkosi yamaZulu. Nkosi, Nkosi yezulu, Jehova, Thule Ntabala. Njalo mkhulu. Njalo Khehla. Njalo mkhulu. Njalo mntu omdala. Njalo Khehla. Njalo mkhulu. Njalo mntu omdala. Njalo Khehla kudala. Amathambo lawo. Abashofa. Amathambo lawo. Hey, amandla Jehova, bakade Emhlabeni sasoneni nje. Abashofa. Kude. Njalo Khehla kudala, njalo mkhulu kudala. Amathambo wani nje lawo. Jesu. uNkulunkulu wami. Hayibo. Hayi baba Hayibo. Sesihambile naso isikhathi mzwethu. Sizwela isikhathi. Azwanga mina, azwanga mina. Basinake lamathambo. Yeah. Yo. Jehova, sibakade Nkosi yami. Yazi nomniniso simbize ngegama lakhe le-ID. Simbize ngegama lakhe le-ID. Elangempela hayi lawa wonke Langaswazi. lawa esiwasebenzisayo ukudlala vele. Yebo. Eqala nje umkhulu embizi uqale ngomnikazi wakhe ukuthi umnazi wakhe ubani. Wambiza nge-ID qede wakhuluma-ke lezi. Sebenzisa enye igama. Le ID lingaziwanga. Cha, simbiza ngalo igama lakhe langempela. Siyamazi umninisi. Hayi. Siyofele singabi. Emhlabeni hayi. Usokulani wami Umndeni. Uqedile. Awuqedile umndeni. Konke nje sister. Ngithi nje uNkulunkulu leyangibekelele yona inkulu ngoba ayiqede. Ingane ezinye iy'ngane zishiya imizi yazo emihle nabayeni bazo. Isishaya. Yebo. Ingane nje zilapha esithuleni. Cela-ke mama, mina nomndeni. Cela nifake labantwana endlini bonke laba. Nibageze ngalo muthi loya. Bafake khona nibageze bonke, nibageze nonke, nibageze nonke lapha endlini. Before ngizocala sifake iy'bethelo phakathi kwesimo sedlezintana. Nathi sigeze Ya, sikade. geza nje nonke ngalawa amanzi lawaya engithi ngicela nigeze ngawo nonke. Then before sikwazi ukuqhubeka. Okay. Ngizofaka izinto, ngizofaka umuthi la ekhaya, ngizofaka ngapha, ngifake ngapha, uzohlala 14 days. Isiqupho leso bese awubheja ngazo for 14 days before igcele sichubeka nanto noma igcele sichubeka, lizokhipha yonke lento la ekhaya sizoyidonsa.
After 14 days to 7 days uzokwazi ukuthi ngibuyela ekhaya ngizofaka iy'cupho ney'bethelo. So manje ngizofaka into engizoyithuma ukuthi njengoba into siyikhipha ihambe siyayilekelela ukuthi mayiyokwenzani laphaya la ifike khona kuleli khaya. Then sizofaka lezi zinto lezi sizoyishiya la ekhaya bese sihamba. Then sizoxoxa ngefoni obuye ngizokushiya ukuthi nisebenzise ney'celo la ekhaya. Asikwazi ukufaka iy'bethelo ngoba kunje. Uma ngafaka iy'bethelo manje ngoba kunje kufanele ukuthi asisebenzanga. Ngoba lento efuna siyicuphe ikwenza umsebenzi lo into bezowenza. Cela sichubekeni then ngizokwazi ukufaka lezi zinto nathi sizokwazi ukuqhubeka. Yeah. Mkhulu. Izinto ziyethosa Hey, ngifuna ndahlala nefoni. Yeah, inamandla lento ngizwa umzimba wami uyashake. Kude kanje. Kodwa hayi ngifasile sithole. Impilo. Impilo mhlaba. Inje. Bathini abantu bami ku TikTok bathi ngibabheke. Bathethisa mina. Bathwenzeni. Bathi ngicishe ifoni indaba ingala ngisho le iyahithisha le. Manje babuza ukuthi le ayinalokho njana. Sengixolise kabi nje la nami phela ngithukile ngibona ukuthi kumnyama kule nto engiyishutha la. Asiya makhosi. Khanyisa ndoda phela sikhokhile la. Basangithethisa. Yaxolisa bakithi ngiyaxolisa. Hayi waza ngaphela ithi bazongibona kahle. Ngithukile phela manje ngeke phela ngeke na ungathuki. Angeke ngingathuki phela. Singena nje. Asiya makhosi. Sisibona sanibonani la ku TikTok. Please pray over that child, mama. Lo muntu obulala le family uyifamily lapho. Siyavuma. Yabo yacisha le phone. Siyavuma khehla yani. Avele uthakathwa igazi lakho vele. Awubulawa umuntu ukuthi. Ubulawa umuntu oseduze. Nisengakavumi namanje. Tholakala kunendawo ayigaba-ke abama-bookings. Ngisho ukuthi mina nisengakavumi yini namanje. Kuthi ngizokhuluma na. Ngiyabonga. Mkhulu mawugodola ungahlali emotweni kahle ngoba. Okay, nakhe ngizohamba basebenzisa. Okay. Ukuthi uzwa amakhaza. Ngikhona. Yeah. Ngikhuqulele camera. Khona bebiza naye lokho nje kusemanta elihle. Kwavela kwaba mnyama kakhulu athi kumele akukhanyile. Yeah, engikhathele ezwa. Khathele ngempela ke manje. Sanibonani. Niyaphila. Niyaphila kodwa. Niyaphila kodwa. Bathi ngisho ofa kakhulu ngisho nosekuyigciniso eke ngibona. Cha bengifuna ukwathi ukuthi niyaphila yini. Inhloso ukuthi ngivulele live. Ukuthi ngizokhipha izinto ey'cijiwe. So uma ngizokhipha izinto ey'cijiwe kufanele ngivulele live. Angithi isiphiwo sakithi lesi. Ngiyafa. Ngicela ningithengele ikhokho ne. Nkosi yami. Ake ngithengele iCoca-Cola seyincane le iyaphela. Yeah. Engikwazi ukuthatha ama request manje ngoba ngibona ukuthi ubani aba requestile. Ngimfaka ugogo ngoba ngifaka abantu ababili abathathu ngoba sisalinde ukusebenza imisebenzi. Yeah. Yeah. Yaphila.
nawe sitha sami uyaphila la ukhona khona. Wenza kahle mkhulu wenza live. Angithi ufuna kubonakala ubani nanti scam, angithi kuthiwa nge-scam. Yeah. Challenge ke yona yiyo le. Yeah. I-full episode ngizoyithola ku-lento le ku-YouTube. Ngizofaka ku-YouTube. Hayi kokushaya network. Ushaya network. Ah. Yeah. Nedi ngiyakhumuka straight. Iyalwa lento. Ngiyakubona usisona scam. Cha. Bengayiprove ukuthi kathi kuthoko kunabantu abadlalayo thina alidlali sisuke sizophilisa abantu sisebenza. So sikhipha into esuke iphima noma iphume iphelele. Yeah. Impilo kuyona sidinga ideya. Phela nje okunye sinandaba nakho. Ngizoze nithi ibhuti. Ngizoze nithi ndumandumane 10.1. Lokho nasi isitho sikhi. Asibala siyafika kule ndawo seyihambela nje. Mathi nje sawubona. Yebo mkhulu, Njani? siyaphila mkhulu. Hayi siphilile. Ngicela ukubuza mkhulu, utholakala kuphi? Ngikhona nje la endaweni yaseGoli eThembisa. Owayethembisa. Yeah. Izinamba zakho zitholakala ngoba la kubhaya angiziboni la mathi ngi-check ipage yakho. Zikhona kubhayo. Zikhona. Yeah, kodwa ngiyacela nje uma usho ukuthi khona nazo siseduze 068 28 49. Angizoyi-check ngoba into okubhala nginayo manje la eduze. Yeah, okay. Ngizoyithatha ngizoyi-check mkhulu ngoba ngiyadinga nami ngibona umsebenzi wakho belokhu ngibheka i-live yakho lana, so ngiyakudinga manje. Eyi, ukuhlupheka kuningi. Nkosi yami akunankinga makhehla nami ake sipha abanye ithuba nje amabili amathathu sawuxoxa efonini kwakho. Ngiyabonga mkhulu. Amen. Uthi sebasaba nokusho. So ufune bathi malume. Sawubona. Okay. Undisa ngabantu ukhohleza mfamoni. Hayi, cha. Ngiyabonga kakhulu bebakhona ku live wami. Until kuze-ke sichubeke. Sesiyikhiphile sonke izinto beyigutshelwe la ekhaya. Angithi abanye inyanga zivele igcoka amajazi amakhulu. Manje ngivele ngathi nje ngizoba kanje. Bese ngithi umndeni awuze ushuthe, uvidorize ngingakacali, ngicala nje bayavidorize ngoba sikhathele abantu bathi bakhipha izinto kanti bayifakela ezandleni zabo, bayathele ngamanzi. Sisebenzisa-ke amanzi. Sigubha nje into ephilayo straight. Siyikhiphe futhi. Yeah. Ningakhohlwa ngizobe ngiseDurban ngomhla ka 5-6. Uma ufuna ukubhuka
ungaqala ubhukhe ngizobe ngiseDurban as soon as possible. Ngiyangena eDurban. Yeah. Nkosi yamakhosi. Dr. Nainano uzikhiphiye. Hawu, ufike late mkhulu, sengiyikhiphile. Mina ngizobe ngiseDurban ngesi-14. Uzobe sofika sengihambile. Sengiyikhiphile nje manje. Hawu, sengicede nokuyikhipha. Nasi. Esakhanyisa ifoni yakho. Nasi. Phela mayikula 5 years ithusha. Nasi. Izwo leso siyikhipha la ekhaya ebaleni. Cekeni. Izwo leso. Abantu bayaganga emadoda. Hayi abantu bayaganga shame. Le lapha. Soma sebaqedile. Kufanele ngifake lezi zinto lezi ngizoshiya la. Then ngiquphe la bebafake khona lezi zinto. Then bese siyaqhubeka thina singena indlela. Sizawubuye sibuye kuleli ekhaya kuningi kula ekhaya. Impilo mkhulu. Hayi inkinga ngempela. Yeah. Abanye babuka lo mzimba bawudelele. Ajasa manje nje ngilonga izibuzo lo ngoba ngaze ngibona kuphi lona. Hawu la uyazibuza. Ngikubona. Mhlawumbe ngibone TV. Ngikubona la yona kungena Noma ku TikTok. Ngiyalo ukubona. Hayi mina. Bekunokuzilandela nje izinto ama-video akho wenzayo. Oh hayi. Hayi. Ngale ndlela ngihambe ngibheka ngizibuza lo baba ngimazela kuphi ngangibona kuphi. Lokhu uyazibuza. Wasiyami yes. Hayi mina kehle kudala. Emini. No, asiqhubeke sisebenze nje bese sikwazi ukuhamba. Sekufune ngiyophumula manje. Kusasa sinenkonzo esontweni enkulu manje. Ukosuthi ngisheshe ngiphumule. Nabanye ngisafune bayophila kusasa esontweni manje. Cha, uzothatha inamba yami wegogo then sizoxoxa esayithini okuningi. Mkhulu eMpumalanga mkhulu uzanini. Cha, thatha inamba yami khona gogo. And then sizothintana eceleni. Yeah. Sizothintana eceleni. Hey, inyanga engaka ku-life wami madoda. Hey, inyanga engaka madoda. Ayikho nje nayo wathi uthi ayidlamini mfana ngiyakuvuma mina. Akekho lento. Hey bafethu. Isiphiwo somuntu ngeke usicindezele. Kuyisiphiwo somuntu. Yeah. Yeah. Isithunywa somoya TV ku YouTube. Sifollowing khona abangakafollowi befollow nizothola khona full yonke yalento beyenza la ekhaya. Bazokuzonda zona bomkhulu. Awu Jehova khona nje esebathi nje hayi sebangizonda. Yabo. Athi ngiba khona nama request beba requestile la yakho. Bazoze bethi ibhuti Nkosi yami. Bazoze bethi ibhuti.
Sebaqedile? Okay guys, sebaqedile sengicela ukusebenza and then asihlanganeni ku-life ozayo. Bengivule lelo life ukuthi uma siye emzini womuntu sizokhipha izinto sizenza njani. So yeah, sengiyahamba-ke bye sengiyahamba manje. Sizothintana mhlawumbe ezovula u-life before uma ngifika endlini lokusebenza then bese siyahamba. Nisaleni kahle. Thank you so much abasupport u-life wami. Nginithanda nonke. Love you everyone. Nawe nongithandayo ungakuthathi ngiyakuthanda kodwa ngiyezwa. Kodwa hayi ngothando lo love. Love you. Nibe kahle nibe safe. Yeah. Ngiyithanda. Bangifile nizenze ungcwaba. Nkosi yami siyathokoza gogo Thuli Shongwe. Ngiyabonga. Bye bye.